Sanibona ababukeli, ninjani? Ngithemba niyaphila. Namhlanje ngizocela ukuthi sikhulume ngenakhuzana ngeVAT. iVAT increase. Before sikhulume ngeVAT increase, ngizocela ni-like, ni-subscribe, ebese niyashare, ni-comment futhi ukuze lo msebenzi uzovela kuwo wonke umuntu. Wonke umuntu ekwazi ukuthi ewubone. Ebese niphinde ni-subscribe, ningakhohlwa yilokho kubaluleke kakhulu. iVAT increase babukeli njengoba sikhala or abantu bekhala ngeVAT increase abakhali ngokuthi iVAT increase iyona ezo affecta ama prices kakhulu. Cha, iVAT increase angeke inyuse ama prices, kodwa ke siyazi ukuthi ama companies azosebenzisa iVAT increase ukunyusa ama prices kakhulu. For example, into ka250 uma kuthiwa izonyuka ngemali yokunyuka kweVAT kuphela, into ka250 ngokomthetho ngamele inyuke ngo1 cent lapho nje. Kusho uma u250 ngamele ibe u251 rand 50 cent. Kodwa siyazi ukuthi ama companies into ka250 azoyinyusa yenza u300. Yabo. Bese bethi ama price anyuke ngenxa yokunyuka kweVAT. Kodwa umuthi uyabuka hayi iVAT ibizo affecta ngo1.50 kodwa bona sebezonyusa ngo50 rand. Lo munye u48 rand something owabo. Lento inyuka kweVAT ifana nalento okunyuka kwepetrol. Upetrol ufika unyuke mhlambe ngo50 cent kodwa ama price ezitolo into ka20 rand uthothi izonyuka ngo10 rand, ka40 izonyuka ngo20 rand. Angisabona lonto igcine isishaya thina bathengi kakhulu. So masikhala ngokunyuka kweVAT hayi ngoba sikhala ngepercent ukuthi likhulu noma lincane. Kuphela sikhala ngokuthi lelo percent lelo siyazi ukuthi ama companies azolisebenzisa ukuze benyuse ama prices aseyitolo. Ingakho ke sithi lento okunyuka kweVAT ayikho right, and ukube kuyenzeka kube kuthiwa sinawo amandla ngabe siyayivimba ukuthi iVAT inganyuki, ngoba ukunyuka kweVAT kuzosilimaza kakhulu. Ngoba already manje uyabona vele noma ungena ezitolo ukuthi no ama prices kuyabiza, ziyabiza izinto, and siyazi namabhank aseshilo vele athi iVAT izonyuka. Lokho ukuthi bazobheka ezinye indlela ukuthi bengenzani ukuze bengayinyusi iVAT, leyo nto ayikho nje. Sebemane bayayisholo ayikho ezinye indlela abazoyibheka ukuze bengayinyusi iVAT. iVAT sekuhleliwe, sekuconcludiwe ukuthi vele iVAT izonyuka. Kodwa akizosilimaza thina kakhulu, and makwenzeka kanje uyabona ukuthi siyekelelwa ugovernment wethu, ugovernment weGNU, ngoba phela ugovernment weGNU wabe kwabantu, kusho ukuthi kumele kube ugovernment wabantu hayi ugovernment wama companies. But it seems like lo government usebenzela ama companies akasebenzeli thina abantu. Kodwa ke awuveze wena mbukeli ukuthi kuma comment uyibona kanjani le ndaba le. Mina iwari yami ileyo nje kakhulu ukuthi lento yeVAT, iVAT ngisho bethu inyuke ngo2%, u2% uyinto encane kabi, kodwa ama companies angeke ama prices bewanyuse ngo2%. Ama companies makunyuka ngo2% into bona bazonyusa ngo20%, sebenzela ukuthi behlafune over our expense. Yabo. Kodwa ngezwe kuwena mbukeli ukuthi ubona kanjani. We've already missed the 1st of April. Because that's when the budget must kick in. So we pushed it back to the 1st of May, just to give parties a bit of time to see, is there something else we can do? But we are not married to VAT as a lifetime thing. It's really just to cross this bridge now. We think that we can push growth beyond 3% of GDP in this next 3 years. Next year, or in this financial year, the minister is saying 1.9% growth, but with all these other plans, we want to push beyond 3%, which will be very good because then we can have enough money or enough revenues for National Treasury to be able to fund this medium-term development plan without necessarily increasing taxes.